Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngikwamukele kweSimanzonzo. Sekulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi-ke kusuke ukukhuluma laphana-ke ngesikhathi-ke uSimomoza-ke esho laphana-ke ephejini lakhe lika-Facebook ukuthi ngempela-ke inkosi kaMaskandi abaningi noma-ke abaculi abaningi benza ngathi-ke abayazi ukuthi ngabe-ke ubani-ke. Ubeke eselisho laphana-ke yena-ke uSimomoza ubhekeni womaskandi ukuthi-ke ngempela-ke ilokuzana lapha inkosi kaMaskandi lapha endimeni yomculo kaMaskandi uyena laphana-ke uKhuzane-ke umfo kaMpungose. Kube sekulandela-ke ividiyo yakhe laphana-ke ongomunye-ke wabalandeli bakhe laphana-ke uMthandeni umfo waManqele naye washo ngokusobala ukuthi ngempela-ke singalokhu-ke bafana bakithi siqamba amanga ukuthi-ke inkosi obani nobani, kodwa inkosi ngempela-ke iyaziwa inkosi kaMaskandi laphana-ke endimeni yomculo kaMaskandi. Wabe esesho naye-ke laphana-ke ukuthi-ke uMthandeni-ke umfo kaManqele. Wena mbukeli lapha ekhaya ngokuthi-ke ungayi ngokuthi-ke usaphotha bani-ke, uthatha luphi uhlangothi, ngabe uthatha olwe-Blue Nation noma uthatha ele-Red Nation? Mbukeli, ngokuyibukela kwakho nje lapha endimeni kamculo kaMaskandi, ngabe-ke ubani-ke inkosi ngempela? Ahlanga laphana-ke ezoze comment section sizwe uvo lakho wena mbukeli lapha ekhaya. Nangu umlandeli wakhe-ke uMthandeni ekhuluma ngokusobala ukuthi ngempela-ke uMthandeni inkosi kaMaskandi. Siyabonga. Kazi nina nihambe nibhala emaphejini enu, nihambe niyibekela nithi hey inkosi kaMaskandi ubani, inkosi kaMaskandi ubani, hambe niyibekela onke amakhosi enu la niwabazile, niwabaze ngogoda iy'thombe ezibaziweyo. Ubani owanitshela lokho ukuthi hambani nihambe niyibhakela niyibekela, ngoba phela iqiniso liyaziwa, amabhinca ayazi namanje kunyaka ka-2026 namanje uyedwa uMakhonya la kumaskandi namanje kusewumthandeni inkosi yomaskandi, akekho futhi namanje uyokuphikisa lokho, akekho akekho uyokuphikisa lokho. Inkosi namanje ngomaskandi seyodwa kunyaka 26 iyodwa namanje, umuntu ophethe igame ngomaskandi, umuntu ophethe ibhola, ogodla ibhola ekhwapheni kusewumthandeni nje nakulonyaka 2026 kuseyigcokama elisha, ngoba lento isuka lapha emumva komahawukela, isuka lapha ihambe yakumgqumeni, yahamba lento yobukhosi, yagijima yaguduza ngemthambo yegazi yalapha kumjikijelwa. Uthe mayihamba umjikijelwa awusuka amadoda inunu emnyama, ubukhosi bahamba, oba lento yobukhosi lena uhamba uhamba ubeke uhamba uzipha, iyahamba lento usuke isegazini, yahamba lento njengamanje isuka kumjikijelwa yahamba yasiya lapha yahlala ku-SK kumthandeni umfo kaManqele, njengoba ubona njengamanje ukuthi izwe lonke litshekele ngakumthandeni umfo kaManqele ukuthi uyinkosi, nabalandeli bayazi ukuthi uyinkosi, imisebenzi yakhe, imisebenzi yomuntu iyayikhulumela ukuthi uyinkosi. Umthandeni njengamanje ke lento yobukhosi ihleli kumthandeni ke njengamanje, sazohlala lento izike kumthandeni ke lento yobukhosi yomaskandi, mhlambe kumthandeni mhla futhi noNkulunkulu ke masembiza nomthandeni, mhlambe ke kuyobonakala lapho ukuthi yobe ibhekephi. Njengamanje oba ngisho ukuthi isuka komahawukela iyahamba iya kumgqumeni, isuka kumgqumeni iyahamba iyafika iyahlala kumjikijelo, isukile kumjikijelo wadlula emhlabeni umjikijelo, yahamba lento yobukhosi bomaskandi yahlala kuyigcokamelisha. Njengamanje ubukhosi bomaskandi kusemdletsheni, kuyaziwa ukuthi nombani ofuna ukukhuleka enkosini yomaskandi ukhuleka lapha emdletsheni komanqele kogcokamelisha, ngoba ihleli ku-SK njengamanje lento yobukhosi bomaskandi. Manje zibhaleleni-ke nina nisuke niyibhalela ngo-cash send mama-1000 lento yobukhosi. Iqiniso limele ukuthi namanje ubukhosi bomaskandi bulapha kwamanqele kusemdletsheni, sithi bayede gcokama, bayede nkosi yomaskandi. Lambe niqamba amanga lapha, hambe bezipha bezipha ubukhosi. Ubani othi dlalelani leli gama lobukhosi? Igama lobukhosi akudlalelwa kulo komaskandi, kuyaziwa ukuthi inkosi namanje samile ihleli emdletsheni kumthandeni gcokamelisha. He is the king of maskandi music, siyabonga. Lokho kwafakazwa lapha upresident wamabhinco, kwafakazwa ungizwe Mchunu, umlomo ongathethi imanga, umakhombe amakhombe una khomba inkosi yamaZulu, kwakhombisile uMisuzulu, sakhomba ungizwe ukuthi umholo wamabhinci, wasuka nongizwe Mchunu wasekhomba ukuthi la emakhosini omaskandi njengoba kulomhlaba wamabhinci ukhomba igcokamelisha. So siyahlonipha ke isinqumo namandla, sihlonishwe ukuthi inkosi yomaskandi igcokamelisha kwakho.